Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-chat yabo uPastor Channel Inflate ecela ukuzokuba leli nokufanele usakusabela kulike ukunikela sibheka la uyuza comment section uthi ke uthe ukuphupha unethwa inhlanhla manje yibhadi kahle kahle ukuchazana ukuthi ukuthe ukuthi ubone ivideo lakho lesikuchasa ukuthi imvula umonethwa inhlanhla uphinde wabona I don't know if yimi. So number 1 kukhona imvula ihlambi zemvula kuyimvula ena ngomkhemezelo ekhemezelayo ena kancane ngamathempu kanti kube nemvula ena ngamandla isicotho imvula ena ngomoya ngesiphepho lezi ngeke kufane mina ngiyakhona number 1 uma ubhala unetho sithathe njengo Paul uhloma unetho ihlambi zemvula lokho kusho inhlanhla nesibusiso nokuthi sesondele isikhathi sokuchuma nempumelelo uHezekiel 34 verse 26 ngiyakusenza zona lezi ndawo zizungezeke intaba yami sibe yisibusiso ngehlisa imvula ngesikhathi sayo ibe yisihlambi sesibusiso 2 kuyenzeka futhi ukuba la unetho kubo Paul uma unethwa ihlambi zemvula lokho kusho ukulindela inguquko ezinhle nesithokozisayo uZakhariya 10 verse 1 uthi celani uJehova imvula ngesikhathi semvula uJehova wenza ke imibani ebesebanika ihlambi zemvula ilona lo aphiwe utshani ezweni lakhe kanti amahubo 65 verse 10 uthi ke uma lisimsele yawo ulalisa kamaso yawo awumbalisa ke ihlambi ubusise okumila kuwo kanti unumber 3 uthi ke omuphoba la unetho kuPaul uhluma kuyihlambi zemvula lokho ngabe kusho ukuthi ke uzothola izeluleko ezinhle nezimfundiso ezizokusiza kakhulu ekutheni ke uthuthuke ngokwevangeli nasempilweni. Deuteronomy 32 verse 2 imfundiso yami iyakuconsa njengemvula inkulumo yami icishe njengamazolo njengomkhizo ohlazeni njengesihlambi etshanini. uJobe 29 verse 22 emva kwamazwi ami ababe besakhuluma amazwi ami aconsela phezukwabo. Kanti ke number 4 kwenza futhi ubuphola unetho uBoPaul uhle umonisho ihlambi zemvula ungabe lichaza nje ukululama okuseseduze uma ukuthi uyagula noma ke usuzelwe kabusha nokuthi mhlawumbe umuntu wamukela insindiso futhi ususindisiwe. Isaiah 45 verse 8 iconsani mazulu phezulu amafu athuntulule ukulunga umhlaba mawuvuleke kuthelwe ukusindiswa kumile nokulunga mina Jehova ngikudalile. Number 5 uma uphupha futhi unetho kuPaul uma unethwa ihlambi zemvula kwesinye isikhathi uma kuyihlambi zemvula zikunetha futhi nawe ungazizwa kahle oba kuyenzeka unetho mhlawumbe awuzizwa kahle lokho sekungasho ukuthi mhlawumbe lindele ukuthi ke izinkathazo ezingatheni ezizoxazuleka ezizokubamba noma kunomkhuhlane uzosheshe udlule uma ukuthi ke lezi imvula lezi ihlambi zemvula bezikuphazamisa enhlelweni zakho ngaleso sikhathi uphupha yabo. Number 6 kuyenzeka futhi uphupha la unetho ubupha olubeke umonethwa imvula enamandla lokho kusho ulaka lukaNkulunkulu oluzokulethela isikhathi esinzima. Ezekiel 13 verse 11 isho ke kwaba namekayo ukuthi ke kuyakuwa imvula ekhukhulayo nina ke namatshe esicotho niyakuwa nomoya wesivunguvungu uyakudabula. uIsaiah 20 verse 2 uthi ke bheka inkosi inaye oqinileyo yonamandla uyakuwisa phansi ngamandla njengezivunguvungu esinesicotho nesiphepho esichithayo nesiphihli samanzi esinamandla. 7 futhi ke umupho futhi unetho kuPaul uma ulethe imvula enamandla ngokwesintu ke lokho kungathathwa njengolaka nentukuthelo yedala noma ukuthethiswa yidalo zakho futhi kuyenzeka khona usungahambise kahle asivale ukuthi number 8 kuyenzeka futhi umupho unethwa kuBoPaul uma ulethwa imvula enamandla ungasho nje ukuthi ungalindela ukuhlaselwa yithiyo noma ihibe okanye ivivinyo nenkinga enkulu ezo ngahle sixake maduze. uEzra 10 verse 13 kepha abantu abaningi futhi ke kuyisikhathi semvula enkulu asinakuma ngaphandle futhi lo msebenzi akusiwo walolu suku lunye nowesimpilo ngokuba ke siphambukile